Ngangizakwethu eduze kwami uMa Mpanza sila eLovu la sikhona i-Durban Network le. La size ngodaba olumuncu kakhulu. uMa Mpanza ulahlekelwe uma wakhe emakhazeni akade bekhokha kuwona okanye abawajoyinile ipolisi yabo yalapsa yafa. Kwabe sekuthiwa abakhokhe imali yokuthi balinde omunye u-3 months ukuze iphinde ivuseleleke. Kwase kuvela-ke lo mshophi lo mugo omngako ukuthi adlule emhlabeni besasengaphansi kwaleyo probation period. Namhlanje-ke nathi sithe asivakashe mayelana nalolu daba, kakhulukazi mhlawumpe kulaba abangafisa nje ukulekelela ukuthi basizakale. Mama, siyezwa la nithi ayikho nanemali yokufihla, ayikho nanokukhokhela le mali le efiswa umasingcwabisane. Ngicela nje mhlawumpe uyicelele kubantu abangafisa ukuthi basize. Ngiyacela ukusizakala enkingeni enginayo. Yebo. Uthi ngisize. Ney'hlobo zami zingisize enkingeni enginazo. Umama Ngcwabeke. Wasekunamasonto amabili. Ngiyacela bandla. Njengoba uhleli nje la manje ematshaleni sekuphela u2 weeks uhleli kanje. Sengihleli la sengina 2 weeks. Ngihleli la phansi. Ngiyacela usizo nje kuphela. Ufuna nje wena ukuthi afihleke umama, iyo into oyifisayo. Ngifuna ukuthi mafihleke. Yiloko nje. Umasingcwabisane ngokusho kwawo badinga nje imali yokuthi bakhiphe umzimba la. Umasingcwabisane udinga ukuthi imali ukukhipha umzimba u7,000 asinawo thina ekhaya. Akekho ni mhlambe osebenzayo ekhaya la. Akho umuntu osebenzayo la ekhaya. Siyaphanda. Nganizakwethu nizwele ukuthi uma akekho osebenzayo lekhaya, bonke abafani balekhaya bahleli ekhaya. Siyacela ukuthi laba abangaba nosizo basize mama ngale. Mhlawumbe imapha amazwi ongafisa ukwadlulisa kulabo abangafisa ukuphonsa. Besingacela nje noma ngabe mhlasimbe umuntu uphonsa malini lawa nje angaba namandla lawo egameni lokuthi nje afihlakale ukuze nomntwana akhululeke ngaloko kulesimo akusona. Yebo, ngoba konke nje kukuyena manje ucabanga kakhulu noma ehleli la ngoba uney'ngane zabafana kuphela nje nazo ey'ngasebenzi. Yabo, mengafihleka nje u-anti singabonga lokho. Ongaqhamuka nje aphonse lapha nalapha. Yebo. Siyabonga.